radio that makes you happy. Intezo. Kulokudukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina ufeze ngithuthunga waphumana bathi ilasbona amagumede mhlambe emangabe usemusha like kanzo phinde ngicela nje show to subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu ingasiqale phansi laphana xenophobia eningizimu Afrika lapha kulandela ke ukusabalala impela kwezithombe ezikhombisayo lapha kuba fowethu base Mozambique ukuthi bona bayaziphindiselela ngokwenzeka lapha kuzokhumbuleka ukuthi ke bekade kunombango lapha abafowethu baseningizimu Afrika bezama lapha ukuthi babhaze izwe lapha lase Mozambique malana ke nokudoneka kwezimoto eziwelisayo zelena phesheya bese futhi ungabe bikho umkhondo wazo noma sezitholakele lapha abafethu base bavala umgwaqo ehluhlulo lapha kuyimoto ezidlulayo zangale phesheya basishisa ke nabase Mozambique nabo babese baziphindisela kusabalela ezinye zezithombe ezimoto zalana eSouth Africa bakade zishisa ngithemba sengibona phela kuma comment section lapha izizwa nezitombe kade zicomment lapha nesikhombisa ukuthi ke engathi maningi amathuba ukuthi ke kungase xoshwe abafethu abangabona abalana eSouth Africa mina ke angazi ukuthi kuthini kwakho kuphawula kodwa ke le ndaba ngicabanga ukuthi sibhekene noHulumeni ewangaphesheya kweMozambique kanjalo futhi ke noHulumeni walana eSouth Africa ukuthi kuhlalwe phansi kuxoxiswane mayelana nokutholakala kwezimoto zabafowethu banganene ezitshontshayo lapha ngaphambi kokuthi mhlambe kuze kumoshakala izinto eziningi ngoba phela mangabe ubheka lapha kuqhubeka ngalendlela okuqhubeka ngayo kuyakhombisa ukuthi inkulu indaba lapha yakhona futhi kuningi okungase kumoshakale kuningi okungase kuchitheke lapha sihlaba ke sulawula lapha ukuthi uHulumeni kube uyena ongenelelayo kulezi ndaba ezinjena hlalwe phansi uHulumeni waphesheya kanjalo futhi noHulumeni wanganene ukuxoxiswana mayelana nokutholakala kwezimoto zabafowethu ezitshontshwayo zeqiswe ziyiswe lapha kwelase Mozambique khona mhlambe ke uthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asiphinde futhi hlala lapha ku comment section ukungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho uvo ngalolu daba mina ke ngilasibona amagumede sengiphuma kanjani kodwa ke yakuthembisa futhi ukuthi ngiyabuya kwevideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo nisiphatha hlelo nosuku omnandi ngithanda